Angithathe leli thuba nginibingelele bazalwane igama elihle, igama linamandla lisindisayo, igama eliphilayo, igama lika Jesu. Amen. Sibonga uNkulunkulu ngokuphinda asiphe lemvuselelo leli thuba lesi sikhathi ezweni elihle izwe laseSwatini. Ngithi mfundisi uMamba ngiyabonga kakhulu ngokungenza ingxenye yale mvuselelo ekhethekile kangaka. Okhuluma nani umfundisi uMayile khona ngaphesheya kweNingizimu Afrika, khona la ngokusebenza ngilana emkhanya kude. Yebo, abayaziyo ingwavuma, abawaziyo amanyiseni up to ehlehleni bazokwazi ukuthi useduze nomngcele waseSwatini. Njengoba ke ngiphezulu lana, yebo ngiyanibona phansi. Haleluya. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane ukuthi ke nokuba sihlukene, yebo ngezimpilo, kodwa wasibusisa uJesu ngolwazi lwetechnology ukuthi sisakwazi ukuxhumana, sisakwazi ukushumayela even noma izikhathi esikuzona zithanda ukungacaci kahle ukuthi zisaphi. Kodwa ke thina ke sifundayo imibhalo siyazi ukuthi ukugcwaliseka kwesiprofeto, ukugcwaliseka kwamazwi akhunywa inkosi yethu, uma sifunda kahle iBhayibheli uzohlangana nawo lamazwi atholakala koMatthew chapter 24-25 ukuthi ngempela lezi zinto zizokwenzeka. Athi uLuka chapter 21, uma sekwenzeka ningatatazeli, ningathuki. Uma sekwenzeka azini ukuthi uqala kwemihelo. Yebo, nazi ukuthi indodana yomuntu isisondele. Okwenu ukuthi niphakamisa amakhanda namehleni bheke phezulu ngoba usindiso lenu selisondele. Ngiyathemba bazalwane uNkulunkulu esemuhle esigcinile siyophinde sibonane kulomhlaba. Uma singabonananga melusi kuleli khaya esikulona, uJesu asilekelele sibonane kwikhaya elisayo. Angifuni ke ukuthi ke nginichithele isikhathi. Uyazi kumfundisi uMamba ukuthi ningomunye Nkosi yami abakukhonzile noma ukukhonzile leli gama lethu uvangelo. Ningomunye, yebo, abantwana bakaNkulunkulu abakhonzile ukuthi kumele sizikhandle ngomsebenzi kaNkulunkulu ukuze uJesu asheshe abuye. Uma umhlaba usindiswa, ibandla likhuthala, uNkulunkulu uzothola isivuno esiphelele. Bazalwane, namhlanje ngifisa ukunishiya namazwi akhethekile kulezi ikhathi zokugcina esikuzona, ikhathi ze-COVID, ikhathi zama-challenges, ikhathi zomhlaba onyakazayo, imibuso enyakazayo, ikhathi la singazi ukuthi ikusasa lisisaphi, sazi ukuthi asisodwa, and sazi ukuthi kunendoda ephambi kwethu okumele siyibuke, sifunde ngayo bese sithola isiphephelo kusona. Ngizothi kuko konke esibhekene nakho namhlanje asikhumbule uJesu eGetsemane. Noma kuthiwa ukuyiphi inkinga okuyona, ngifisa ukukhumbule uJesu eGetsemane. Noma isiphi isimo sokuhlupheka, sokugula, isimo sokudideka, sokuxakeka, isimo sokuhlupheka nokungazi ukuthi kumele uhlanganise ini nani, isimo sempilo yakho egazini, emphefumulweni, isimo sempilo yakho ezinganeni zakho, emsebenzini, ebandleni, isimo nje emndenini nasezihlobeni. Ngizothi konke lokho kukhona. Ngizothi namhlanje umuntu kaJesu awukukhumbule uJesu eGetsemane. Ngamanye amazwi, if uJesu wanqoba, wayidlula iGetsemane inzima injalo, waphumelela ngale, izinto zimnyama empilweni yakhe zimcindezela, uma uJesu wakwazi ukuphumelela, bazalwane, asikho isidingo sokuthi nathi singaphumeleli, ngoba ube umfanekiso wethu, ube ngumholi wethu, waba umuntu okumele sibonele kuye uma izinto sezisidida. Ngifunda incwadi kaMathewu chapter 26.
Ncwadi kaMathewu 26 ivesi elika 39 ngizolifunda ngelasemzini mhlawumbe siqale kuverse 38. Then he said to them, my soul is exceedingly sorrowful, phefumulo wami khathazekile, even to death. Stay here and watch with me. Nithandaze nami. Hlalani nithandaze nami. He went a little further, verse 39, and fell on his face and prayed, saying, Oh, my Father, if it is possible, let this cup pass from me. Nevertheless, not as I will, but as you will. Verse 42. Again, a second time, he went away and prayed, saying, Oh, my Father, if this cup cannot pass away from me unless I drink it, your will be done. uNkulunkulu abusise ukufunda kwezwi lakhe. Lithi iBhayibheli lami, kuthe uma sebedlile isidlo sakusihlwa ntambama ilanga selishona, uJesu wathi asisukumeni sihambe kule ndawo. Elithi iBhayibheli lami uma ulifunda kahle, kwaba khona ingoma evukayo, umculo ovakala ukhona, kwaba khona indumiso, kwaba khona umzwilili oculwayo. Engithi uma ngiyocabanga bazalwana, anginankinga ngabafundi ababekhona becula kuphunywa kwi-upper room kubhekwe eGetsemane, kwintaba yama-Olives, intaba yegazi, intaba yokuhlupheka, la uJesu kufa kwakhe kuzoqala khona. Ngithathekiswa ukuthi bacula iculo lendumiso. Ngiyabona ukuculwa kwabafundi. Into engifisa uma uJesu emuhle esigcinile ukuthi okokuqala iliphi lolo culo elacula kuphunywa eGetsemane, amazwi alo ayethini. Kumele usiyeke lolu suku uma sesifika ngaphesheya singekhohlwa loyo group leyabazalwane yabafundi. Kodwa engikufuna kakhulu ukuthi konje lo msindisi esimaziyo sonke, yiphi ipart ayicula yena? Wayelida, wayishaya ithena, wayishaya isoprano, i-alto, ubass, baraton. Nkosi. Kodwa ngiyazi zonke izizwe ziyafuna ukuthi zimuzwe. Hey, bake babusiseka abafundi. Webazalwane, ngizothi-ke bandla likaThixo singekho-ke lapho esiyobuye sikukhulume ngelinye ilanga. Engifisa ukuthi singene kukhona uJesu kuthe uma sebeqedile ukucula, iBhayibheli lami bese bekhuphuka intaba yaseGetsemane. Kwathi emva kwalowo mculo wayengasakhulumi, umoya wakhe wagcwala usizi, wagcwala ukukhathazeka. Kumele ukhumbuleke bazalwane ukuthi hayi ngoba uJesu e-actor, hayi ngoba ezenzisa, ingenxa yokuthi vese useyibonile into ezayo ngempilo yakhe. Njengamanje uJesu akasaphili impilo yezinsuku, yamaviki, yeminyaka. Izinsuku zakhe seyifinyelela ekugcineni, imizuzu yakhe isiyabala. Ukhumbule ukuthi namhlanje yingolosine, yebo kusasa ngolosihlanu ntambama kuyothi uma sekubhekwe esabatheni
imvana kaNkulunkulu iyobe ithobisa ikhanda ekuza ukuhlupheka kwakhe okuzokwenzeka kuye, esizwe izinto ezazizomthinta zimcindezele zimbulale. Uyakhuphuka nje useyazi ukuthi ukufa kwakhe sekusondela. And uma ubheka lesi simo sika Jesu, iningi lethu kungenzeka ngikhuluma nje mhlambe nabo sebezibona izinsuku zabo seyifinyeziwe, bayazibona izinsuku zabo ziyaziphela ebusweni babo, bayazibona izinsuku zabo ziyazinyamala, mhlambe ngenxa yezimo ze-COVID, mhlambe ngenxa yezimo zokugula, mhlambe ngenxa yezimo zokungaphili kahle emphefumulweni nasegazini. Abanye baseyizibhedlele, yebo sebayabona ukuthi ithemba alikho, yebo sebayabona ukuthi kuyaphela kungekudala. Kizothi muntu kaNkulunkulu kuloso simo leso okusona asiqali ngawe, futhi siyabonga ukuthi lo Jesu esikhuluma ngaye uyasazi, udlulile okusona. Uyazi uma umuntu wakhe elele embhedeni engaphenduki, engasakwazi ukuthumela athini. Uyazi ukuthi ngesikhathi ukhala abantu bengazi, bengakubona. Uyazi ngesikhathi useyinhlungwini ongeke uzikhuluma nomlinganisi wakho noma nomuntu wakho noma nezingane zakho nomzali. Uyazi ngesikhathi ufa ngaphakathi kodwa uphila uhamba phakathi kwabantu. Uyazi uma uhluphekile ungenalutho, uyazi ukuthi ukufa kuyini, ukubonile kuzo wakhashelo, abantu bamjikela waze walahlwa ivini abahlobo bakhe abafundi. Uyazi ukulahlwa kusho ukuthini ngesikhathi ufuna abantu bekuthandazele bengakuthandazela. Uyazi ukuthi kusho ukuthini abantu bethi bayakuthanda kanti abakuthandi bayazenzisa nje. Uyazi ngesikhathi unganakwanga muntu njengento engasho lutho engabalulekile. Uyazi wasizwa loso sikhathi uJesu wakwayibona impilo yakhe ifinyelela iya ibancane phambi kobuso bakhe. Umuntu kaJesu, ngizothi kuwe namhlanje uma lezo zinto zenzeka, ngizothi khumbula uJesu eGetsemane esikhathini okusona njengamanje. Ngizothi nje ukucimela ukuyibuka imvana kaNkulunkulu izofela mina nawe, ihluphekela mina nawe, yakhashelwa ngenxa yami, yashiwa, yafuna ukuthandazela, yangana kodwa kukodwa. Bese lithi iBhayibheli lami, he went a little further. Muntu kaJesu, ngizothi lalela, ukugive up is not an option. Lo Jesu lo unawo ukunikana amandla kuba bamthembayo, waqhubeka waya phambili. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ukuhamba kwethu is not about ukubaleka noma ugejima, kodwa ukukhuluma ngabantu abazocathula. As long besaphefumula bangagive up, bazi ukuthi ikusasa lisezandleni zakhe, ukuthi namhlanje uyilento iyakusho ukuthi kuphelile, kodwa uNkulunkulu ufuna abantu abazoqhubeka. Go just a little further, ungagive up, ngenxa ukuthi uye olazi ikusasa lomuntu, uye oyazi inhloso yomuntu. Athi kuJeremiah, bheka ngiyayazi imicabango yakho ngawe, akukho imicabango yekusasa elihle. Inkinga yabantu abaningi ukuthi sisheshe siyekelele, kanti uNkulunkulu usaqala. uJesu bazalana wangena emgodini wosizi, kodwa akazange agive up, waphakama wazincenga ngoba wayeyazi ukuthi as long uma impilo yami ngiyibeke ezandleni zikaNkulunkulu, uThixo uzongenzela icebo. Yebo, uMaphostoli Paul ukubhalile ngepeni lakhe wathi uNkulunkulu akavumi, cha akavumi ukuthi sisahlelwe zilingo ezingaphezulu kwamandla ethu. Okuyothi uma sesiphakathi emgodini waseGetsemane, sesiphakathi emgodini wokufa, sesiphakathi emgodini wokuhlupheka, ukugula, sesiphakathi emgodini wezilingo, uJesu ethembekile asenzele umusa, asenzele indlela, asenzele ukuthi ke siphume kuko konke lasibheke khona. Kunezinto ke ezimbili ezintathu engifisa ukuthi ke sishara nani bese ke siyathandaza. Okokuqala lithi ke izwi uma ulifunda, uJesu kwathi uma sethandazile wathi, Baba, uma kungenzeka lesi sitsha asidlule. Ngifisa ukukhuluma nabazalwane abakulesi simo njengamanje.
ukuthi kunezinto ofisa ngathi zingadlula empilweni yakho, kodwa kunalokho azidlule. Uyago through ngendlela zonke, ufisa engathi kungadlula kodwa akudluleki. Umile impilo yakho kunalokho akubonisi la eyakhona, ayibonisi la eyakhona, ilokhu imile nje. Kunempilo ofisa ngathi kungadlula. Angisazi siphi isitsho kusona nosiphuzayo ofisa engathi singadlula, engathi izinto zingangcono, engathi isimo kusona singashintsha, engathi lokho obhekene nakho ungavuka kusasa kube ngathi iphupho. uJesu wakwafinyelela kuleso simo, zamshaya izinto wafisa engathi kungadlula, kungangenzeka. Ufise engathi kungashesha, kodwa kunalokho isimo siba wesi. Mhlawumbe uma ubheka ikhaya lakho, ubheka umshado wakho, unemibuzo oyibuzayo ukuthi Nkosi yami, kuyoze kube nini mbuso ongcwele ngiphila lempilo? Kuyoze kube nini ngithi ngiyabamba kuphunyuke? Kuyoze kube nini bengathi nginamabhadi? Kuyoze kube nini ngithi ngiyahlanganisa mhlawumbe ngenzeka ibhizinisi, mhlawumbe ngenzeka isimo sokuphila, mhlawumbe ngenzeka isimo sokufunda amaphupho, mhlawumbe isimo somsebenzi, kodwa nje ume endaweni eyodwa. Bayaphumelela, awuphumeleli, baya progressa, baya achieve izinto, kodwa wena uloku uyizimele nje endaweni eyodwa. Kunalokho abanye nize ngicabanga even ukufa, ufise engathi ungafa, ufise engathi ungavuka uthule. Ziningi izinto okuthi uma ukuzona kube ngathi zingadlula, kodwa zidlula. Abanye bakuma-drugs, abanye utshwala, abanye ungayiphathi kahle emzimbeni yabo, abanye ukuhlobonga yonke into ihamba nabo, kodwa awuthandi Nkosi yami, awuthandi, kodwa ufisa engathi kungavuka kusasa isimo sesingcono. Sinabo abazalwane abakuloso simo leso. uJesu mebuya uthandaza umthandazo wesibili, uzothi Nkosi asingadluli. Ile nto siyibiza ukuthi mhlawumbe ngenzeka ugive up, I must stay there, amahlala khona. Usho njalo uJesu uthi Nkosi, shuthi uma singadluli ayikho nami into engizoyenza. Kusho ukuthi ngidalelwe isimo sinje, angisiphuzi ngoba ayikho into engayenza. Kwadalwa endalweni ukuthi ngiyofa nginje. Kukhona abantu abazibuka kanjalo ukuthi ngiyilento ngithakathiwe, ngiyilento ngiyofa ngihlupheka, ngiyilento vese noma ngenzani, yilento abayibiza ama-stay there. Akukho engingakwenza, angisamukele isimo. Ususamukelile isimo ukuthi Nkosi yami, kusho ukuthi nginjeni. Usho njalo uJesu uma ethandaza umthandazo wesibili ukuthi Nkosi yami-ke vese ayikho into engayenza, angisiphuze leso sitsha. Mhlawumbe ngifuna ukukhuluma kabanzi nangabantu abasamukelile isimo. Asikhonzi uNkulunkulu owamukela isimo bazana, ukuthi izinto azihambe ngendlela yakho akusho ukuthi aka-understand, akaziboni ukuthi uhlulekile, akusho ukuthi uhlulekile, ukuthi wena ufikile ekugcineni akusho ukuthi uNkulunkulu ama-plans akhe asephelile. Lithi iBhayibheli lami uJesu waqhubeka, he went a little further. Wemuntu kaJesu, ngizothi kuwe uma izimo sezenzeka zisibhida zisixaka, nanti uJesu into ayenzayo engifisa ukuyishiya nawe. Wathatha imithwalo yakhe wayibeka ezandleni zikaNkulunkulu, wathatha ukuxakeka kwakhe wakubeka kuNkulunkulu, wathatha ukufa nokuhlupheka kwakhe, wathatha igazi lakhe, wathatha ukugula kwakhe, wathatha i-depression, i-stress sakhe, wakujikijela ezandleni zikaJesu. Wemuntu kaNkulunkulu, lalela, kuyise kuJesu. Take it to Jesus in prayer. Yebo kuhle ukubalisa, sometimes kube ngathi asikholwa, kodwa ke into engiyithandayo kuyo yonke isimo uJesu ayebhekane naso, wakuthatha wakuletha kuNkulunkulu, wakuthatha wakushiya kuJesu. Yebo wayelahliwe, kodwa ke indawo yayisekhona kuNkulunkulu. Wemuntu kaNkulunkulu la ukhona, la uxakeke khona, ngizothi take it to Jesus, take it to God.
kuyise kuNkulunkulu ngomthandazo. Yilento esithi bazalwana, uma sesisenkingeni uJesu ushintsha iposition, uJesu ushintsha isimo. Lento esithi ke akaloka ngeloku ebalisa, wabalisa kodwa ekugcineni wakubeka ezandleni zikaNkulunkulu. Lento esithi ke uma usenkingeni, you don't fight battles for yourselves, but uvumela uNkulunkulu akulwele. You allow God to fight for you. Uvumela uJesu akulwele. Nanti uJesu into ayenzayo, uthi umebona ukuthi nakho ngizofa, wakuthatha wakusa kuye. Lento sithi kunjengokhosi. Ukhosi uma libhekene nesitha, alilwe into yayo emhlabathini, kakhulukazi uma libamba inyoka. Lithatha inyoka liyiphakamise to a higher ground, lisendaweni ephakeme, ngoba liyazi ukuthi uma ngilwa nayo la phansi ngizoshayeka. Liyazi ukhozi ukuthi uma ngizolwela inyoka endaweni yayo enamandla kuzongishaya. Ngakho ke istress sami angingagcini ukuthi ngiyilwele mina, idepression yami angalongile ngiyilwele mina, angalongile ngicabangela, angalongile ngiyisine ngamakhanda. Angikuthathi ngikusondeze kuNkulunkulu. Muntu kaJesu, uJesu ethembekile, awukuphakamise ngehlaka lomthandazo. Akhathali ukuthi nje usukwisa ngezinyembezi, uyazazi izinyembezi. Akhathali usukwisa nje ngomphefumulo, usukusa ukunikina ikhanda ukuthi ukusa kanjani, ukusa uhamba ngamadolo, ukusa uqhaqhazela. Akhathali kodwa kubalekile ukuthi ukubeke kuwe. Umuntu kaJesu, ngizothi buka into enzakalayo uma izinto sizisa kuNkulunkulu. Bese lithi iBhayibheli lami ukuthi uJesu sethandazile, esekubeke kuNkulunkulu njengoba kunjalo. uJudas Iscariot wafika namasosha akhe aqhamuke emakhosini akwaJuda nabapriest ukuthi bazobamba uJesu. Bese lithi iBhayibheli lami wafika bebuza ukuthi bafuna uJesu, wababuza ukuthi bafuna bani. Bathi bafuna uJesu. Kuthe uma ekusho lokho, lithi iBhayibheli lami bawa bonke phansi. Ngifisa ukukhuluma nomuntu ukuthi uyabona amandla okuthatha into uyibeke kuNkulunkulu. Uyawubona umusa okuthatha into ilahlele kuJesu. Lithi iBhayibheli kwathi uma bebuza bethi befuna uJesu, uJesu eseshilo ukuthi uye, zathi phansi zonke, ngenxa yokuthi wayesekuthathile wakubeka kuye, kwavuthuka ngapha nangapha, kwawa esegcwaliswa amandla sezulwini. Muntu kaNkulunkulu, ngifisa ngathi ngegama likaJesu kungavuthuka in the name of Jesus. Akuwe phansi kuvuthuke. Ukuhlupheka uma sesikubeka kuNkulunkulu kuyavuthuka. Izimali uma zishoda, uma sizisa kuJesu, little is much when it is in God's hand, kuyavuthuka. Uma kugula sikusondeza kuye ngegama negazi nangamandla kaMoya oNgcwele kuyavuthuka. Ngithi hey, akuwe phansi konke okukhona emshadweni wakho kunyakazise, kufuna kuqeda amadimoni, imimoya yamikhatha, abathakathi, amabhadi, zothi namhlanje kule mvuselelo akuvuthuke in the name of Jesus. Akuwe phansi usalumile as a conqueror, umile ungamiswanga ngamandla akho kodwa umiswa ngamandla kaMoya oNgcwele. Athi obhala kahle uprofeti, it is not by our mighty but by the Holy Spirit and by the Spirit of the Lord. Athi Jehoshaphat, lempi akuyona yethu, akuyona yethu kodwa ekaNkulunkulu. Athi uMoses, thulani ma-Israyeli nibona uNkulunkulu animvuthuzela izinto. Ngizothi bandla laseswazini asazi ukuthi yini ngempela engaphambi kwethu. Ikusasa lijika, izimo ziyasithusa siphila kuzona, iCovid, amavaccine, konke kuyasidida. Kodwa ngizothi ebandleni likaNkulunkulu akuvuthuke ngegama likaJesu. uNkulunkulu ame anqobe, asinqobise empilweni zethu.
ngiyazi abanye bethu yebe imali seziyabheda kuyashoda amaphakethe aqophukile uswaba into nje eqhathusize ngithi usizi aluvuthuke ngegazi nangamandla kaJesu ngizothi emshadweni njengoba ubona abantwana bakho nekhaya lakho lintengantenga yebo mhlambe usuzizwa ngathi awusathanda ngizothi konke lokho obhekene nakho ngithi in the name of Jesus akuvuthuke ngenxa ukuthi ushintshe impi washintsha iposition change a position uma izinto zikubamba kuthatha ukuse kuJesu bukuJesu into ayenzayo ngesikhathi uma efika ebuka abafundi bakhe bengamthandazisi ebuka abafundi bakhe bemcekela phansi akabalisanga akaloku ecomplaina akaloku eshwabula kodwa wabuza nje ukuthi beningeke yini nilinde nami kodwa wangagcina ngokuhlala enkingeni wathatha inkinga wayilahlela kuNkulunkulu inkinga yethu ukuthi nje siyacudla ezimeni zokuhlupheka ingenxa ukuthi siyayithwalela change your position take it to God in prayer take it to a higher ground kuse la uNkulunkulu ekwazi ukuthi akulwele khona haleluya ngikhuluma nomuntu ngizothi umuntu kaJesu la uvaleleke khona la ucindezeke khona take it to a higher ground kuphakamise phezulu kuphakamise njengokhozi shiye ezandleni zikaNkulunkulu mnyaka uNkulunkulu akuthwalele uyabathwala abakhe uyabagcina abakhe uyababamba abakhe uyama nabo abakhe uyabagcina noma sekuthiwa kunjani ngizothi namhlanje kwibandla laseSwatini go a little further give up is not an option. Yebo sixakekile sinemithandazo esididayo nesidungile kodwa uJesu waphakama wanqoba asikho isimo esamenza ukuthi angakwazi ukuthi aqhubeke nokuthi akwise kuNkulunkulu angabi lutho elikuvimbayo angabi lutho elixhakayo bazalwane uma sekumele ukuse kuNkulunkulu angabi lutho sengizothandaza uzizwa ngathi imizuzu yakho isibaliwe uzizwa ngathi usufika egcineni uzizwa ngathi ulahliwe abahlobo bakho umnyeni wakho unkosikazi wakho umndeni wakho uzizwa ngathi isimo asihambi ngale ndlela ofisa ngayo inhlobo yomthandazo okuthandazayo abanye abasathandazi sebeyazibukela nje mthandazo oqala kaJesu uthi inkosi asidlule ufisa ngathi kungadlula kodwa kudlule kuloko kumila nje akuphele kuyakuzengela kuza ngamaphupha amabi kuza ngemimoya kuza ngeindlela eziningi kunawe shaqa ngizothi ngegama likaJesu akuvuthuke mhlambe ususamukelile isimo ukuthi uyofunda emshadweni ingane zakho ziyofaza nje ukuthi ngeke usaphumelela uzamile ngakonke inkosi yamahluleka ngizothi devil is a liar and our God is still faithful Jesu wethu uthembekile ngizothi ngegazi nangamandla akuvuthuke bophansi vuka uyisimilo sisha vuka namandla amasha vuka bathuke bathi la ngihlala khona bavukile uma bevukile kusho ukuthi khona into ayitholile ngifuna ngesikhathi bebuza bethi kwenze njani umuntu kaNkulunkulu bungenjeni usho ukuthi ngivukile ngamiswa phezulu ngoba ngithandiwe yebo ngikhunjuliwe bese ithi iBhayibheli uJesu waqiniswa ingilosi yehla yamupha amandla ngithi uNkulunkulu akupha amandla ukuthi kuso sonke isimo kusona udlule ungakholwa sesiyathandaza abandla lihle uthi uNkulunkulu aphinde asihawukele uthi kaphinde sipha amandla ukuthi uma kwenzeka konke okukhona ezimpilweni zethu sikhumbule uJesu eGetsemane siqhubeke a little further singa give up sazi kancane uma sisaphefumula uma sisaphila kusho ukuthi ngempela unazo izinto ezinhle ngathi ethe bhala kahle ama plans amahle ukuthi asiphumelelisise ake sithandazeni
uNkulunkulu omuhle Thixo ophilayo, somandla siyabonga ukuba kule mvuselelo usiphele lithuba lokuthi ke sizodlulisa amazwi amnandi kangaka kubantwana bakho, sizodlulisa amazwi amnandi kwibandla lakho, sizodlulisa amazwi amnandi asiphilisayo, amazwi amnandi asakhayo. Yebo Nkosi, nazi izingane zakho, naba abantu bakho, izimali ziphansi, iCovid washayela amabandla, yashiya abazalwane bedonsa kanzima kumabhizinisi abo nemisebenzi yabo. Abanye Nkosi bayagula, and yebo isimo asibi ngcono. Siyabakhulekela ngendlela ekhethekile uba uphinde Jehova olungileyo ubathwale, ubasise, ubakhumbule, bapha amandla, bapha ukuphila, bapha isibusiso. Siyathandaza, sibonga ngoJesu Inkosi yethu, amen. uNkulunkulu anibusise, uThixo akubusise mfundisi uMamba kulo msebenzi uNkulunkulu akupho wona omkhulu kangaka ekuthenini ke uvuselela ibandla likaNkulunkulu ngazo zonke izinhlelo zovangela. Akubusise nomndeni nekhaya lakho, amen.